Ethu kunevideo kaSibesho wama-2K la ekhuluma khona ngongizwe emsongela ngenkulumo yakhe ake wayiveza kungizwe ukuthi itabane ngathi seziyagalavanta manje. Ngaphandle umusho isikhathi sakho angifuni ukwanda kakhulu ngicela ungifollowe ulike ivideo bese uyayilinda iziphele bese uyacomment. Nayo ivideo kaSibesho ekhuluma nongizwe umtshela ukuthi akaphasopa ba amadoda nabo. Wena mkhulu okhohlakele, wena ngizwe, wena mkhulu okhohlakele, lembhexe yomkhaba. Njengoba uyitshela ngazo ukuthi nje uma ukhuluma ngalezi zitabane okhuluma ngazo, wena ngiyakubona ucabanga ukuthi uma ukhuluma ngetabane ukhuluma ngamantombazane. Ngiyakubona nje uma ukhuluma ngetabane ngathi ukhuluma ngamantombazane, ngathi nje thina sibona abafana, asizona insizwa. Sichama simile nathi ukuthi sikwenza ngasiphi izathu, awuhlangene nalokho wena. Sichama simile nathi. Sichama simile nathi. Ngifuna ukwazi isichama simile leso. Uyitshela ukuthi nje wena yonke into ihamba ngendlela yakho. Earth doesn't revolve around you. So angazi njengoba uyitshela ukuthi lento ephezulu ekhekheni, awusiyona lento ephezulu ekhekheni wonke umuntu. Kulabo bantu ozwana nabo nalabo bantu laba bezwa ngawo, akusithina sonke sizwa ngawe. Kodwa ngiyakubona ukuthi njengoba uyitshela ukuthi nje wena njengoba nje ulokhu ukhuluma indaba ukuthi uyofika kuleyo mcimbi leyo kuleyo mshado leyo kuleyo mvunulo leyo uzobe uzoyilwela ufike. Whenever you feel like coming to lo mshado lo ufike ngoba ngiyakubona ucabanga ukuthi yonke into ihamba ngakusiyo umhlaba wakho lo. Kazubani wakutshela ukuthi uyinkosi yasa South Africa? Kazubani wakutshela ukuthi wena upresident wa South Africa? Imvunulo lo akusiye yakho. Uzofa ufe wishiye lo mvunulo lokhu uyikhulumele ngathi yakho. Akusiye imvunulo yakho lena. Nale mali okuboleka ngayo imvunulo noma le mali okuthenga ngayo imvunulo akusiye yakho. Musu kubila mkhulu, usikhohlakala somkhulu. Musu kubila, upaqile too much. Musa ukukhohlakala umdala. Musa ukukhohlakala sihlama. Senja. Uyitshela ukuthi yonke into ngawe, asizozwa ngawe itabane lezi bakhona abafana. Bakhona abafana. Kazi ingane zakho lezi wena othi nawe njengoba uthi nezingane nje, kazi ingane zakho lezi zona ziyobanjani mhla zikutshela ukuthi nazo zingaphansi kwalento lena. Ngezikutshele manje ezikutshele kusasa kodwa kuyovela nakuwena. Angifuni ukuyikhuluma yakho ngoba nawe uyabonakala indawo ethize neke kuyindawo ethize. Azokhohlakala umkhulu azokhohlakala umkhulu. Kodwa kusalayo naleyo somizi lo okhuluma ngalo kumnemba lo somizi okhuluma ngayo, he's more feminine than you, your father and also your forefathers combined.